Okay, salibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu. Igama lami ngingu-ST wakwaDlamini. I am the child of God, the child of God, umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Good news. Now we are able to take your story via voice note. Now we can have your story via voice note. Maybe usekudeni, you can't even reach out to us due to a distance. Now we are able to take your story through voice note and then sibone ukuthi into yakho siyikhuluma kanjani, sidlale njengoba injalo. So siyabonga kakhulu ke bantwana basekhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes. Yo. Khona istory sena nokusithola engithanda ukuthi ke sisibuke kancane sisitholile lapha engifisa ukuthi yesisidlale izinto ezenzakalayo la ngaphandle. Ngizonihighlightela nje kancane before ngizodlala voice note yakho mama. It's a cry for help. Ukukhala okosizo lokhu udinga usizo umama lapha osithumelele lo mlayezo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wami, bafowethu, indlela izimo esibhekana nazo nezimo ezingaphandle. Okay, ithi ngisummarize kancane before sizoya kuyona le ndaba. Umama usungcimela light. Aducime sil right. Umama uhlangabezana nezinkinga ezihlukahlukene. She's experiencing a serious warfare in a way yokuthi uze ulalwa zilwane. And kulaleni kwakhe zilwane sezize zi-affecta nomshado wakhe. Umshado wakhe awusekho mnandi due to lezimo lezi kanje. Sekudala umama Sixhumana ule KZN. As a result ukuthi lezilwane uthi asinqeni kumlala ngishehleli, simlale asalini ukuthi azalala ubuthongo, simlale semotweni ehamba, simlale ekwi-public space njalo. Uma ke sekumele yena lale nomkhwenyana wakhe, sekumele bahlangane ngokwenkonzo yasekameleni. Uthi ke uma sekumele kube kanjalo uvele izipain angayazi nokuthi iqhamukaphi. So ke manje lento imnikeza iwari kakhulu, umyeni wakhe sezwangena nasotshwaleni njalo, isimo sikho mnandi. So sitake sipresent lapha le ndaba nakunina badlala inkosi, ngoba ngiyazi lapha kunama intercessors, kunabo lonke uhlobo labazalwane olusibukelayo lapha ekutheneni ukuthi awubafowethu mhlambe singakhala sonke nangumntwana kaNkulunkulu ekhala emuka namanzi, bandla lenkosi ngiphosa inselela kunina nonke ekutheneni ukuthi emakhonini wenu on your sacred spaces nikwazi ukumkhumbula egameni lika Jesu, nimkhumbule kakhulu egameni lika Jesu. But ke uthi ngachaza okuningi, ngicela ukuyidlala le voice note yakhe nizwe ukukhala kwakhe umama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Molo babthi. Ya. Ngithi angizame njena. Nekhona enye i-video ekade ngifuna ukuthi nawe uthi ungibuleleka ngoba okunye angikwazi ukuchaza kahle. Yes. There is a video engiyilalelile engenza ukuthi mase ngikwazi ukuthi ngi-check ukuthi kanti leli gama likhona lichaza ukuthini. And konke okwenzakalayo ekade kuchazwa umuntu ubaba thizeni ukuthi kuyikona ukuthi lezi zinto zichazwa kakhulu abantu besintu. Thina ko born again we just pray, akukho kuchazeleka ukuthi kwenzakalani. Labana bayachaza nokuthi usukuyinto kanjani. Ngilalelile nje ngayibona lento lokho kwambuleleka ubaba uMbatha engikhulekele, kodwa ngangenayo kuba clear. But yonke into eyenzakalayo for this 20 years impilo yami ikwi-stagnation. Kuma yonke into ngangingeve nginamandla enkosini, ngiyi-positioned
and yabona usushadile umuntu wesifazane, umshado wakho usawu-honeymoon, konke kuhamba kahle, bese kuqhamuka ukuthi boom, yonke into lapho uyayibuza, uyafasta, wenza yonke into, kube sengathi kuqhuma ibhomu. Konke izinto ezenzakalayo empilweni yami, sashada, umyeni wayenendawo kwi-family property, naye udadewabo nomfowabo, kwaba khona leyo conflict. Kwayikona ukuthi-ke okunye nami sengikubona manje ukuthi ngagaxeka kahle ngagaxeka, ngoba ngaleso sikhathi I was the one ngizothini, okwathi umyeni ngamthola endaweni yokusebenza la ngangisebenza khona. Kuthe sekuhambe isikhathi khona lento kuthiwa ama-short time nami, kwaphoqeleka ukuthi indoda nje akulula ukuthi bengiyeke umsebenzi ngoba sasanda kushada futhi. Sasanda kushada kwamele ngithathe isigqibo nje ngoba sasikade sihlala efletini. Kena-ke ngokwe-female kwathiwa ngoba sesishadile, ukuze sikwazi ukuqhubuka ne-life size sizohlala sakhe. Kodwa lapho kwakade kukhona u-two room owe-family owakhiwe one of the family, bese beya-participate ngey'mali, kodwa umakhe wayekhona kwi-family lapho engangiganele khona. Kena-ke sahamba sayohlala khona, kwakuwu-two room. Kuthe sekuhamba isikhathi ku-two room nje ongahlelekile, sishadile sibancane, konke njena sikubona njena kuyinto nje uNkulunkulu usiphile indawo nani, konke nje kwakuhamba kahle. Sanele sahlala lapho baba, yonke into yashintsha. Nizwela-ke bafowethu, isaqhubeka. Umama usaqhubeka lapha usachaza. Okay, asizonansi elandelayo. Nakhona kushona phansi kuya phezulu nje, kodwa nganele nje ngashada. Hhayi, ngoba sengathi ngiyathandwa nami, nginenhliziyo, nginothando lwabantu, ngishera nje. Kwaqala nje kwaba la ngishadele khona-ke umyeni wami wabakhulisa ogogo, umama nobaba babengasekho. Nami ngokwelami isayidi uma wayengasekho kodwa esakhona ubaba, kodwa ngiyaphilile kahle. Baba, aqala amafilimu. Okokuqala nje sathi sesithi sesiyakhaka, sengiyekile-ke emsebenzini ngenxa nje yokungabi khona kwamali, sengenkonzweni, akusanikeleki, ayikho imali, sa-decide kwakuhle futhi, hhayi salinda-ke iqhamuka ngami imali. Kwatholakala ukuthi okay, umyeni unomfowabo very young, bese banodadewabo-ke. Bhuti wami, kube ngike ngisho ukuthi uNkulunkulu uyasifaka ey'ntweni, kaze ngibone into enjeyana, angikaze ngibone into enjeyana. Kanele ngashada ngahlala kulela gceke, nanamhlanje ngithi kodwa Nkosi wangiyekelela ukuthi ngiye kulela gceke. Ayikho into engakaze yenzeka empilweni yami baba. Ngangikhuleka ngifasta, I was very very powerful. Ngikhuleka ngiyazi kahle nje ukuthi isono ngiyakwazi usihlukanise, and kulesa sikhathi emshadweni kwakusakuhle, kungekho lento ezokwenza ukuthi mhlampe ngafaka isono, mhlampe language wise, mhlampe ngiy'thole sekukhulume, cha, kwakusakuhle, kwakuseyi-honeymoon. Nakhona nami ngaphinda ngaba nemali, kwakuhle. Hhayi, sakha kwi-family, bavuma, wasayina wonke umuntu ukuthi sakhe. Mind you, mina mese ngizwa after some years kutholakala ukuthi baba okunye kwakuvunyelene ukuthi kube sengumyeni wami uzovusa ikhaya lakubo, lo dadewabo nobafowabo. Baba, ngangiqala kuthi emini kabha ngangingena ama-shift, kuyoduma kudume, kushaye imbani engakaze ngiyizwe.
oshaya imbane kudume. Ngiyazi mina leya nto engakaze ngiyizwe. Ngiyothi mengivuka ngizumekile lapho ngilele ngingedwa endlini, ngiyothi la ngiphaphama khona kuyoba khona into esengathi iwuflawa, imbuze yonke indawo lade ngilele khona ekamereni, iy'mpahla yonke into, umbhede. Lapho lishisa likhipha umkhova etsheni. Hhayi bo, ngathuka, hhayi baba, kukho-ke lapho engangakwenzeki, ayikho inhlobo ngangilalwa, nginamaphupho amabi, amanonoza amathoyilethi, ngikingeka everyday. Hhayi ugogo azaze ahambe-ke, ugogo wayengamukelele engithanda, hhayi aze ahambe-ke ugogo-ke emhlabeni, owayengamukelile kulowa mndeni. Hhayi emva kwaloko-ke angisazi lesa sichitho esinjena, ngakinywa ngawakha umuzi waphela. Kwaliwa-ke manje-ke ukuthi-ke sekuliwa-ke bhuti-ke ukuthi manje la engakakhona sekufanele kube umuzi, mina kusho ukuthi bengizobakhela sekuwumuzi wamawabo. Akusakona kwami mina ngoba kade ngithi ngiyakha njengomuntu wesifazane owakhile phela, kulungile abafike oSgwiza nobani, kodwa manje ngoba sengathi mina bengizokwakhela bona, ngavesane ngaba yi-nothing. Lapho-ke kwaba khona ukuxabana-ke, emva kwaloko sahlala nomunye udadewabo naye kade eshadile, only to found ukuthi mina nami ngafika nengane, sengishadile ingane angisayitholi. Lapho ngaleyo weekend ingane yayingekho, igodukile ivakashele, sagulela ukufa, saya esibhedlela nomyeni. Lapho sihlala noSgwiza ney'ngane zakhe eziwu-2, sagula sacisha safa, only to found ukuthi sinophoyizeni, sidla uphoyizeni. Thina sobawu-2 nomyeni, ngamukela uSgwiza wazohlala kuthina, exakekile naye emshadweni. Naku-ke sekugula, wawungathi ubani wena, hhayi siyikhahlele leya. Qhubeka uSgwiza-ke ngi-abuse ukuthi nje yena ngigade iy'ngane senze yonke into, naye ene-stress sakhe emshadweni wakhe. Baba, emva kwaloko akukho la ngangikwazi khona ukuhlala embhedeni, ngangakwazi ukuhlala embhedeni, ngiyaqinywa ngiyadonswa, e-dining room ngiyaqinywa ngiyadonswa, kugcwele iy'mpethu, kugcwele iy'mpukane ezihlaza. Ngithi mengiklina i-sliding door ngiyoba ngathi ngiyatsheka. Emva kwaloko ngiyongena izinto engingazazi emzimbeni wami, kungene big giant shadows njalo ngo-2 o'clock ingene emzimbeni. Kuyothi ngiyavuka ekuseni nali i-big vase elisha elikhulu libekiwe phambi komnyango, siyavula nali ivaze, hhayi bo, elikhulu elingangami elide, hhayi bo, elisha. Libeke obani? Akekho umuntu ongenayo lapha, asilazi ukuthi lindizile noma kwenzakaleni. Bazalwane, niyezwa nani, this is serious witchcraft. I hope you are still following. Listen to this part ke la esesiya khona ngasekugcineni. Hey baba, ngazi noma ngenza kahle usuyomtshela. Hayi baba, emva kwaloko ayikho into engakaze yenzeke kumina baba. Ngangithi ngihlala e-dining room, ngiyakengeka, kungena izinto ekhishini, e-bathroom, ikhona nekhona lendlu. Yayingishisa, ngiyonenga iy'mpahla, ngiyasha, mengiphuma ngingena egcekeni, akukho la kufanele ngihambe khona egcekeni. Amafoni, ifoni nje ngangilokhu ngiwalahla ngiwashisa, la ngilahla ngakhona ifoni izo-react-a, i-react-a ifoni ngiyicimile, lapha ngaqale ngambuleleki, ngithi hhayi okay, kunabantu ofonayo nje, ucingo lapho ngangasalibambi noma ngalibambanga, kodwa ifoni nje. Ngiyogula ngitsheke nje, ngigule ngitsheke, ngingalali. Emva kwalokho ngaqala lapho ukuba ne-insomnia. Ngiqala lapha angazi ngenzani, sengithandaze ngakhathala, ngidla everyday, ngiphuza everyday, whatever lento engiyiphuzayo. Kusukela lapho ngangidla ngilala, 15 years manje till today. Ngangihambe umthandaze
wangitshela wathi eyi naye bonke bavele umuntu aboneke iy'lwane ngoba lapho enkonzweni ngangiya abafundisi bethina bededelana bekhuleka baze ba-anoint engakamukeleki nale ndaba yama-anointing baze ba-anoint-a umuzi ukuze ngingasazi ngizokwenzani, kwayinhlanga zibuka nomoya. Akukho la ngingahambanga khona, ngiphuma ko-Pretoria, ngiphuma yonke indawo la ngangazi khona ukuthi umfundisi unosizo lapho ngangazi ukuthi-ke zonke lezi zinto ezenziwayo zi-against uNkulunkulu-ke. Kuze kube namhlanje la ngivuleleke khona ubaba uMbatha wambuleleka ukuthi ngavuselwa ithunzela ngoba angisizakali. Umfundisi okwazi ukuprofethela abantu ngima phambi kwakhe, angaboni issue, angangikhulekela just like others. Lapho inuni ingilele, ngilale engikhulekela, ngilala ngimile ngihleli ngenze nje. Izondana-ke bafowethu, ngizoyiqhubeza nje khona manje. Uthi imlala ehleli, imlala ehamba. You see the level of witchcraft, but isifane siqedele. Umshado wami uyaphela futhi ngoba manje naye umyeni ngasangena otshwaleni. uNkulunkulu emuhle ngagcina ngiphumile, yena-ke ungene tsu, ayikho into elungayo, akulungu lutho. Yazi uma ngithi lutho baba, ngibonga uNkulunkulu konke nginako nje, kodwa la ngabe siya khona, I lost my car, I lost my house, I lost my job. I tried to do some businesses, ayihamba iphelele emoyeni, bathathayo bangakhokhi, okhona kuhlali. Mengabe kuyabola kuzobola, luckily angenza sure ukuthi angiyidayisi into enonto ezobola. Ayikho into eyenzakalayo baba, angisazi. Ngikhonza ngize ngiyeke baba, ngikhonze ngize ngiyeke lento, ngihleli ngigoqe inyawo iyangidla. Kusho lento ingaphakathi ngidla phakathi, ngizwe ukuthi iyangidla, inunu yami is damage. Mengilala nomyeni ngiyasikeka manje, ngisikeka inunu, ngiyajojwa ngathi namanaliti, noma ngagoqa inyawo, noma ngiyezwa ukuthi khona lento eyenzakalayo enunwini yami. Ngiyigoqile iy'nyawo, ngingabeka isandla enunwini, ayikho into engakaze yenzeke baba. Ngilalwe iy'nyoka, ngilalwa yonke into, ngilalwa every day. Qhamuke kuwumuntu, qhamuke kuyinyoka, qhamuke kuyini, ayikho into engakaze evil. Ngiye emkhathini, ngintshontshwe, ngizolanda bangitshela bazongilanda, ngiyaduka, akukho okungaze kwenzeke. Nokuthwetshulwa sengiyakwazi ngoba ngiyazi, I always ngiduka ey'ndaweni emahlathini, ngivuka ngidukile, ngivuke yonke into yami ngithi ngiyayenza, kufa imoto now and then. Akukho nje baba, ingane indala yaze yathola ingane ekhubazekile, umzukulu, kuningi nje baba. Umyeni wami manje useyaphuza nje, uyambona ukuthi akusaphuzi yena, and mesephuzile uvena ngaze angibone ngiyiliyona yini leyo nunu, ngobani uvesane i-treatment engiyitholayo, ngihlale ngikhala. Sekukuningi iminyaka ngihleka usuku olulodwa, ngakusasa kuhlekeki, ngiphila ngama-anxiety pills. Khulekele ngomama, ngikhuleke, akufasteki, akwenzeki lutho, uphela umkhuleko. Years and years, years and years baba, angisazi. Okay, bandla lenkosi, yilo-ke lolu daba lukamama engifisayo ukuthi-ke sithi ukulibuka sonke, and singagcina ngolubuka nje, siphinde simthwale nangokomkhuleko, simkhulekise umama. Ngiyacela nje ukuthi emakhonini wenu la nithandaza khona, la nincenga khona inkosi, nimkhumbule umama egameni likaJesu Kristu. Ngicela ukuthi sihlangane lapha kwi-comment section ke sesilubuka ke lolu daba, sesixoxa ngalo, ngizwe nani ukuthi
umama angasizakala kanjani kulolu daba olukanje. uNkulunkulu bafowethu makanifihle anibusise nonke lapha emakhaya. Siyabonga kakhulu. God bless you.